Sanibonani bafethu, ngicela siqhubeke no-part 2 wethu. Ngosuku engabuya ngalo, ngaqala edumbe komunye ubaba owayengashayi eceleni. Ngambekela isitori sami, maqede wangicaba lana ezansi kwenkaba, ngakhotha nensizi, maqede ngaya ekhaya. Ekhaya-ke mfowethu ngahlala nje i-weekend, maqede ngabuyela East London. Lapho angitshelanga noyedwa ukuthi khona into engizoyenza kumakoti. Lapho umakhelwane ungibuza ukuthi kungani ngingamshayeli umakoti wami engifebele, ngamtshela ukuthi angimthinti ngesami isandla umuntu wesifazane. Kungapheli no2 weeks lo ngihambile, ngifonele umama ongizalayo angitshele ukuthi umfowethu ongilamayo akaphathekile kahle, akasayi nasemsebenzini njengoba ewuthisha. Nginganaki ngizitshela ukuthi yinto edlulayo. Kufone yena ngqo umfowethu-ke manje angitshele ukuthi akasakwazi nokuhamba and usephuma izimpethu la ngaphambili, and lenyanga yasho ukuthi lo muntu olala nomkami ngeke awuqede u2 months ephile, uzobola umphambili uphele nya. Lapho mina akungifikeli ukuthi umfowethu obelala nomfazi wami, ngicele i-leave emsebenzini. Mangifika le ndoda ayikaqedi nenyanga, kodwa umngaphambili wayo usuwuhafu. Ibuye ingqondo ukuthi uyena lona obelala nonkosikazi wami, ngoba umngani wami ungitshelile ukuthi ike yafika kanye le ndoda njengoba sengize ngaphindela emsebenzini, kodwa ngingakhombisi ukuthi ngiyazi ngalento. Simzamele usizo, zahluleka izinyanga, kwazi kwaba ukuthi uyaphela umngaphambili namazambane, kwase kusala umgodi, kwaba ukushona kwayo le ndoda. Senze sihle mfethu, ngangenandaba nalento isanda kwenzeka, kodwa ekuhambeni kwesikhathi yangidla lento mfowethu. Uma ngicabanga kuba ngathi yinto eyenzeke izolo, into eyenzeka ngo-2023, kunzima mfowethu. Lapho umfowethu unomfazi wakhe nengane, awumazi wayengenwe yini eyolala nomkami. Namanje angikaze ngitshele noyedwa ngalolu daba lokuthi umfowethu washona ngesandla sami. Uma ngingayiveza lento kungaba nenkulu inzondo emndenini, njengoba abazali besaphila bobabili. Engifisa ukudlulisa ukuthi izinsizwa mazihlukane nokulala nabafazi babantu, ngoba kuyingozi kakhulu. Ngiyabonga senze sihle mfethu, usuyongiphostela mhlambe onendlebe uyozwa. Nabasafisa ukulala nabafazi babantu bazoyeka. Yashona kabuhlungu lensizwa bafethu, yashona kabuhlungu. Kodwa-ke nami ngiyablame ukuthi abantu balala nabafazi babantu bafethu. Ngiyathemba ukuthi onendlebe uzwile. Imini usenze sihle bafethu. Ngiyabonga kakhulu, danko.